lukhona futhi olunye udaba lwazi inkabi. Ezinye izinto ezenziwa ngabantu abaphatha isibhamu laba bezinkabi, ezinye basuke bengayihlelanga, basuke bengaxoxanga ngazo. Ngiyakhumbula nje kwesinye story okwakuthiwa ubambo lwami, la kwakulengiswa khona insizwe engasekho umenzi ngubane ewumazwe. Kulesa story wayehamba nensizwe ezimbili, umazwe kuthiwa uJack, enye kwakuthiwa angazi noma kwakuthiwa uStone, kodwa zazimbili. Kwakuthi mabe kade bezoganga mhlambe esitolo, bezothatha imali, bezobamba inkunzi, ebese lezi insizwe uthola ukuthi izobona lezi insizwe ehamba nomazwe, zizobona something phezulu kwetafula, or izithatha istiro, or seyithatha okunye, zazi zeyithethiswa umazwe lezi insizwe ukuthi hey, akusibo ubugebengu bethu lobo, akuyona ilevel yethu le eseniyenza, shiyani phansi lezo zinto. So neinkabi kuyenzeka zifike zizokwenza umsebenzi othile, thola ukuthi izodubula umuntu wesifazane, zivele zimfice emuhle, bese yibonde hey, asiqale ngokumrape. Mhlambe kwesinye isikhathi emuhle njalo zimfica unqunu phezulu kombhede. Lukhona nje olunye udaba olwake engake ngalibhala, olukhuluma ngenye insizwa eyathi izodubula, ngangenayo income, eyathi izodubula umfazi ithengwe indoda, yathi izomdubula, yayimazi vele lo mfazi ukuthi muhle, lo mfazi izombulala, kodwa yamfica inqunu ngaleso sikhathi. Yayiseqala ngomdlwengula, yayiqala ngomdlwengula ekamereni lakhe ngaphambi kokuthi imbulale. Vele yayazi ukuthi akekho umuntu ozolanga nobaba, uyena oyithengile. So ke ezinye zezinto inkabi ezisuke ikwenza isuke ngakuhlelile, isuke izobulala zihambe, kodwa bese ngesimo ezisificayo lapha uthola ukuthi seyigcina sezenza into ebezingayihlelanga, nebeyingazi ukuthi izoyifica phambili. Ngifuna ukufunda olunye udaba futhi olukhona lapha ekhasini lethu. Isihloko sithi isihluku, izinkabi zasemandeni ziguqisa iona laseThekwini qede zalala nomfazi walo lelo ona. Ngo-2006 lapha ehostela kwaMasho, abanye abantu bazothi ngiyayithanda indawo yakwaMasho hostela, ngihlalile kakhulu khona ehostela. So before ngize ngiyejele nje ngangade ngihlezi khona ehostela, ngase ngifica inqwaba yensizwa ezazi ihostela lakwaMasho, ezayikade zikhona ehostela, ezinye zaboshelwa khona, ezinye zenza amacala khona, ezinye zazi abantu abenza amacala kwaMasho, ezinye zazi nababoshiwe begwetshwa lawo macala, nabangagwetshwanga futhi ziyabazi labo bantu. So ngifuna ukuthatha lolu daba olithi isihluku, izinkabi zasemandeni ziguqisa iona laseThekwini qede zalala nomfazi walo. Ngo-2006 lapha ehostela kwaMasho eThekwini eKZN, kwakunensizwa kaKhathi eyayisebenza kwenye inkampani eSiphingo. Le nsizwa kwakungeyaseMelmont eNkwalini, yayihlala nentombi yayendlini, behlala eDuff Roads ngasegroundini eRotali, nokuyiground elingaphakathi ehostela kwaMasho, balaza abaningi. Behlala emjondolo nje owawumuhle ngaphandle nangaphakathi, wakhiwe ngezinkethe, inkethe ke ngothayela. Lo mjondolo wabo wawulapha ngasesangweni elikhulu laseRotali, kodwa ngasekhonini ecrossini elihlukanisa umgwaqo obheke ngasestation eDuff Road nobheke ngakwaMthembeni la okusuka khona inyama. Kuleyo ndawo sekwakhiwa izitezi manje. Intombi yakhe umfo kaKhathi yayingasebenzi, kwakuyintombi owayeyithole khona ehostela kwaMasho, eyayikade ihlala nomama wayo kweminye yemijondolo eyayikhona lapha ngaseRotary.
Kodwa kohamba isikhathi umama walentombi kaKhathi wabuyela kubo eMsinga kwaMajozi. Kuthe-ke ngo-2006 September 24 le ntombi kaKhathi yacela kuKhathi ukuya eStenga emkhosini weLembe. Vele yayinokuya ngisho ingakathandani noKhathi. Ngalezi iKhathi-ke ehostela kwaMasho kwakusaphunywa ngobuningi uma kuyiwe eStenga. Kwakuhamba ngisho izalukazi ngoba kwakuba nenqwaba yamabhasi athutha abantu. Kwakuba nezitimela ezayigitshelwa mahhala ziya eStenga. Futhi lo mcimbi waseStenga weLembe kwakusaziwa ukuthi umcimbi wenkatha. Kwathi ebusuku kakhulu abuya amabhasi ehamba ehlisa abantu ababuya eStenga. Wawuzwa noKhathi lowo msindo abantu sebebuya eStenga, naye walindela ukuthi intombi yakhe ingase ingqongqoze noma yinini endlini. Kodwa waze waphinda wazumeka umfo kaKhathi kwaze kwasa ingafikile intombi yakhe. Lwaphela usuku lokuqala intombi yakhe ingabuyi. Lwaphela nolwesibili intombi kaKhathi ingabuyi. Ayifoneleki phela ngoba yayingenafoni. Lwaphela nosuku lwesithathu. Kwacaca kumfo kaKhathi ukuthi le ntombi kusho ukuthi ithole indoda le emkhosini weLembe, yayithatha yahamba nayo. Kwathi uma kuphela iviki ingabuyi intombi kaKhathi, wasithatha uKhathi isinqumo sokuthi uma ibuya uzoyixosha ihambe iye kubo. Nangempela kwaphela iviki ingabuyile intombi kaKhathi. Yaphela nenyanga ingabuyile. Kwathi noma esezama uKhathi ukufonela inamba eyayikade isetshenziswa ngumama walentombi yakhe kodwa yangangena. Wagcina wavele wakhohlwa uKhathi le ntombi. Vele babengenangane nayo. Kwathi ngoNovember usanda kuqala ngawo-2006 kungoLwesihlanu uKhathi ebuye emsebenzini ngabo-6 ntambama. Uma ethi uyaqhamuka ekhoneni mayebuka endlini yakhe ubona kugcwele amaphoyisa eminyango kanye nomakhelwane bakhe kanye nomunye umama akamfanisa nomama wentombi yakhe lena engabuyanga eStenga. Nasendlini ayeseyiqekezile amaphoyisa avula. Kwakuphithizela nje vele ecashe ngemijondolo nangamabhlokho uKhathi. Lwamshalwa meqa uvalo wangabe savela khona. Walinda kwaze kwathi ngabo-8 ebusuku ahamba lamaphoyisa. Wathi uma esesondela esebuza kulabo makhelwane bakhe uKhathi ukuthi amaphoyisa befunana endlini yakhe, kwatholakala ukuthi abezofuna yena uKhathi. Kuthiwa uyena umsolwa wokuqala osolwa ngokubulala uZakithi Majozi, isidumbu sakhe esatholwa ngomhla ka-25 September ngakusasa umkhosi weLembe kade ungayizolo. Isidumbu sikaZakithi satholwa eCrossing khona kwaMashu uma ubheke nje ngako-Favors Store. uZakithi Majozi iyona intombi kaKhathi. Kwenzeka konke lokhu nje uZakithi Majozi kade wangcwatshwa le kubo eMsinga. Nasendlini yakhe uKhathi amaphoyisa afike azifica izimpahla zikaZakithi Majozi. Vele phela uKhathi wayengakazilahli impahla zentombi yakhe. Emva kokuzwa lezi ndaba uKhathi wavele waqoqa yonke into yakhe kulomjondolo wabaleka wayohlala imlazi kwenye igenge yangakubo eNkwalini eMelmont. Kwathi nje emva kweviki ebalekile kwaMashu kwavele kwafika amaphoyisa emsebenzini esiphingo ezomfuna. Kwasho ukuthi uKhathi wayenakho emqondweni wakhe ukuthi nasemsebenzini ngasefike lamaphoyisa. Kwakuthi njalo uma kufika amaphoyisa noma kufika izikhulu nje akangaziqondi kahle emsebenzini wakhe, uKhathi wayevele ephume ngesango samuntu oyolunguza into ethile eme ngaphandle kuze kube lezi ikhulu noma lawo maphoyisa angene emsebenzini. Uyathola ukuthi eze ngani bese kuyima ebuya. Kodwa kulamaphoyisa afika ekugcineni wanelewezwa nje ukuthi azofuna untokozo Khathi, wavele washaya utshani. Kwaba ukugcina kwakhe kanjalo uKhathi emsebenzini
yashintsha nendlela yakhe yokuphila. Itshe lamangothi unomphelo empilweni kaKhathi. Udaba likaKhathi ngisazoqhubeka nalo, ngifuna ukuchaza leyo ukuthi kwesinye isikhathi isimo sokuphatha isibhamu nomkabi awusibizi, kodwa uyithola nje usuphakathi kwaso. Le nsizwa kaKhathi nje yayihlala nentombi, intombi yaya emkhosini welembe, yahlangana yangabe isabuya. uKhathi wayigcina nje lapho, kodwa kuthe ngokuhamba kwesikhathi kwafika amaphoyisa kuKhathi, njengoba ade ngisho nje phambilini ukuthi uma uhlala nentombi bese iyashona, ishonele endlini noma ishona endlini ungekho, noma ishona wena usendlini ayikho yona endlini, umsolo wokuqala nje kuhlezi kuyindoda. Kuthe kuKhathi maye esefunwa amaphoyisa noma amaphoyisa esefika endlini yakhe kwaMashu, wawabona wasecasha, wagcina ngokubaleka, agcine semfikile emsebenzini la akasebenza khona, wagcina esebaleka. Siyaqhubeka nodaba likaKhathi. Emva kokubalekela amaphoyisa emsebenzini, uKhathi wabe eseyohlala ehostela e17 egengeni yangakubo eMelmont. Isikhathi esiningi wasichitha nezinsizwa ezingasebenzi ngenxa ukuthi naye wayengasasebenzi. Akuphelanga isikhathi esingakanani uKhathi wazwana nenye insizwa kwaNongoma ematheni eyayaziwa kakhulu lapha ehostela e17 eyayisishoshovu seqembu lenkatha. Leyo nsizwa bayayazi abaningi ngemvubu yayo eyayiphatha uma kuzoyiwa eralini ngabo 2005 eyayikhipha ngayo abantu endlini, ezindlini ababesuke behobile bengafuni ukuya eralini. Yona yayibakhipha ngesibhaxu beyayatheke ihamba nethimba layo. Lapha ehostela e17 kwakunendlu yaseMandeni. Kule ndlu kwakuhlala izinsizwa zaseMandeni phambilini, yaze yabizwa ngokuthi useMandeni kule ndlu. Phakathi kwezinsizwa zaseMandeni kwakukhona isihonga sakwaMthabela sakhona eMandeni esasiyinkatha ebomvu kwe, kodwa futhi siyinkabi eyayaziwa nje ngisho nangakubo eMandeni. Lesi sihonga sasijwayelene nalensizwa yasematheni kwaNongoma lena eyayisizwana noKhathi. Bagcina bazana kanjalo uKhathi nalesi sihonga saseMandeni. Lesi sihonga saseMandeni sasijwayele ukubonakala kakhulu ngisho nakwaNongoma uma kuqubuke impi yamatekisi yakwaNongoma ngabo 2005. Sasinokuhamba ndawonye nezigayigayi zakwaNkosi kwaDabhazi. Omunye esasingehlukani naye lesi sihonga sakwaMthabela uma sikwaNongoma kwakungugibile Nkosi wakhona kwaDabhazi esigodini sakwelibomvu, naye owayesigayigayi ngokwakhe. Le nsizwa zaseMandeni ikakhulukazi lesi sihonga sakwaMthabela zazizinkabi, zingadubuli zinomuntu phansi, zazingesabi ngisho iphoyisa leli. Empeleni iphoyisa zazingalazi lokuthi liyini. Uma ke ujwayelene nabantu abayizinkabi bevele bethi sithe nje bebuye sebephethe imfumba yemali. Uma ubabuza ukuthi le mali engaka bayithathaphi, bevele bekujikijelele isibhamu bethi asambe. Basho njalo nakumfo kaKhathi, kwaba ukungena kwakhe kanjalo uKhathi ebunkabini. uKhathi umsebenzi wakhe oqala owawenza njengenkabi waba lapha yakwaNongoma endaweni yaseNyugoli eSicayini, phakathi koNongoma noLundi, kulomgwaqo obheke oSuthu, kuleli cross ohluka ngalo uma usuhlukela ukuya esigodlweni seSilo eNyokeni. Kulamabhodi abhalwe ukuthi eNyokeni Royal Residence. uKhathi wayethathwe yilesi sihonga sakwaMthabela saseMandeni ngoba sasimbonile ukuthi unesibindi. Lapha yakwaNongoma babeyosoconga omunye ubaba wasoSuthu kwaZungu owayaziwa ngokuthi uNkalankala, bayamazi abaningi. Lo baba babezomlinda khona lapha eCrossini eNyugoli ngoba yena wayeqhamuka edolobheni kwaNongoma. Ngokusho kwesihonga sakwaMthabela, uZungu wayengadubuleki ngezibhamu ezincane, kodwa sona lesi sihonga sakwaMthabela
sasifungile ukuthi sizomhlephula ngazo izibhamu ezincane lowo Zungu ongadubuleki. Ulayini wokushaya uZungu wawukhishwe khona kwaNongoma ehhovisi lika-association wakhona. Imali eyayibekelwe uMthabela ukuthi ashaye uZungu kwakungu-45,000. Nakuba wayengeza ukufolosa uKhathi ekudubuleni uZungu kodwa naye isibhamu wayesiphethe. Kodwa okwakhe kwakuwukushayela enye yezimoto ezazihamba izinkabi ngoba izimoto ezazizoshaya uNkalankala Zungu zaziwu-4. Uthi-ke uKhathi bathi bemile kuleli cross laseNyugoli ebusuku ngabo-8 sebetsheliwe nanokuthi uZungu usesedolobheni kwaNongoma futhi batshelwa esephuma ukuthi nangoke esephuma uhamba ngemoto ewumbala othile nenumber plate yemoto bayisho ukuthi ithi. Base bema-ke bemgada-ke oKhathi loZungu laphaya eNyugoli. Eyodwa imoto eyayihamba oKhathi yayimi ngaphambidlana nje kancane kwaseCrossini. Imi iflathele lamabhodi abhaliwe, ikhala layo libheke kulo layini wakwaNongoma. Yayibuka izimoto eziqhamuka kwaNongoma, yona-ke leyo moto yayihlabe uBright. Ifuna ukubona kahle inumber plate yemoto ehamba uZungu uma eseqhamuka. Vele imoto eyayihamba uZungu yayizoqhamuka ngomgwaqo wakwaNongoma, ukuthi uma isimaqondana nale moto kaBright yezinkabi bese iya-indicator ikhombisa ukuthi yangena ibheke oSuthu. Kwakuzothi uma nje ishaya i-indicator imoto kaNkalankala Zungu ikhombisa ukuthi impela iyajika izongena ngomgwaqo oya oSuthu, yayizobe isiyasuka le moto kaBright ishaye isidudla ilandele imoto kaNkalankala Zungu. Ekujikeni kwemoto kaZungu eCrossini kwakuzothi ngesikhathi yehlisa ijubane nje inciphisela ukujika yayizozithela phezulu kwamfo kaMthabela owayilinde phansi imoto kaZungu. Wathi ufuna ukuyifuqa eyedwa nje engaphazanyiswa umuntu umfo kaMthabela. Konke lokhu akwenzekanga. Zonke izinkabi ezazisemotweni ezazisezimotweni eziwu-4 zalala zonke zaze zaphaphama ngo-12 phakathi kwamabili. Isihonga sakwaMthabela esasimphansi ngezinyawo sona saze savuswa yizo izinkabi nazo zivuka ebuthongweni. Kuthiwa savuka sethuka isihonga saze sadubula emoyeni phezulu sizitshela ukuthi nguZungu lona osivusayo kanti lutho sivuswa yilezi insizwa esihamba nazo. Akekho phakathi kwabo owabona ukuthi uZungu wedlula nini lapha emaCrossini. Emva kwalapho babuya belambatha umfo kaMthabela nezakhe babuyela eMandeni. Emva kwalapho-ke uKhathi waba yinkabi nje ephelele esehamba naye umfo kaMthabela bedla amakhanda emarenkini. Ukudla kamakhanda kusuke kushiwo ukudubula i-owner, makuthiwa nidla ikhanda nisuke nidubula i-owner elithile. Kwathi ngo-2007 ngoGudi ngqo kungolwesihlanu wangena ucingo kumfo kaMthabela efonelwa ngelinye ibandla laseMlazi lifuna ezoshaya elinye i-owner lalapha yangase scrapyard kwaRina. uMthabela wahamba noKhathi kanye nenye insizwa yakwamagwaza ababegijima kakhulu nayo. Bese kuba umfo kaMthethwa wakhona eMandeni futhi. Uthi-ke uKhathi bathi befika emzini waleli owner eMlazi bafica umfazi walo leli owner egqoke ijoyini yesonto. Abazi noma wayeya kuGudi noma wayesebuya khona ngoba izikhathi zasezilapha ko-8 ebusuku. Lo mfazi bamkhomba ngesibhamu bathi akafonele indoda yakhe eyitshela ukuthi ayiphuthume ekhaya uyayidinga yena umfazi. Bathi akayitshela indoda ukuthi yena umfazi uyayidinga, ufuna empeleni udinga yona, ufuna nje yona straight, ufuna into yakhe. Nangempela wayifonela lo mfazi indoda yakhe wayibiza njengomuntu ofuna ukuthi izothathwa nomuntu embedeni. Ngesikhathi ifoni inkosikazi itshela indoda yayo ukuthi ifuna embedeni, kwavele kwavuka umuzwa kuzona lezi inkabi
Wathi khona lapho ngokuphazima kweso lase liyangena leli owner esangweni lihamba ngoMercedes, leli owner kade lifonela umfazi. Seliqhamuka nalo selijaha umfazi walo, angithi useshilo phela ukuthi unkosikazi ufuna ucansi. Abachithanga isikhathi umfo kaMthabela babe sebelithela uthulini leli owner lingakehli ngisho emotweni. Ngesikhathi uMthabela noKhathi behlikiza leli owner ngohlamvu, uMagwaza noMthethwa base beqalile behlephula lo nkosikazi walo leli owner bemdlwengula. Bathi beqeda nje kwabe sekungena oMthabela noKhathi, bashintshana ngaye lo makoti kwaze kwaba bayaqeda, baphuma bakhala amaphepha. Imali yokusoconga lelo owner uKhathi akakaze athole ngisho isente, ngoba kwathi ngomsombuluko kade kuwugodi ngoLwesihlanu waboshwa uKhathi eseboshelwe icala lokubulala intombi yakhe uZakithi Majozi waseMsinga, lona owayehlala naye ehostela kwaMashu. Esebaleke uKhathi waze waba yinkabi ebalekela leli icala, ekugcineni wabe seboshwa. uKhathi usejele laseKokstad njengoba sikhuluma nje. Iyaphela le ndaba kaKhathi.